Kwenzekeni? Kwenzekeni? As if bungekho. Hayi ukuthi bengekho. Lento lena ye dinner ya last night ayingilalisanga. Futhi like uma ngicabanga ngayo ila ngivele ngifutheke kakhulu. Ngiyiselesele nje angazi ngini ezoqhuma manje ayikudala futhi. Ziwu2 izinto zingidine. Futhi ngingaphezulu kokudinwa. Kangangoba nento obekade ngokwami nento ade ngiyele lapha kwi retreat ayikho ayisolvanga lutho kodwa yenze izinto zaba wese. Angeke ngithi retreat ayisebenzanga ngoba ikwazile ukungivezela ukuthi abantu bazizwa kanjani ngami. But ke ifamily bengicabanga mhlawumbe izoba nako ukubuyisana kodwa angicabanga ukuthi sikutholile lokho asikutholanga neze neze. Ngenkathi sesilapha ya ngizoqala ngento nje esho uMakhumalo. Ukhulume into eyakhulunywa yimi sihamba naye siphuma kwezomshado. Kusho kahle ke babakhe uma eqala uthene sasishare yonke into of which is truth. Ngento adeyisho. But for her ukuthi akhulume into eyakhulunywa yimi sharing at that time azoyenza engasi ya mina ngayidirector kuyena eyiphi leyo nto into yokuthi you once said to me ngizoba unkosikazi wokwenzani mangabe ngizohluleka ukuzala ngizokunikeza izingane eziningi lezi owawuyifuna. Okay. Ngangithi mina I know those words ngiyawazi mina ngoba kimi kwake kwashiwo. Okay. So yini ke yena azoyikhuluma as if ngangisho kuyena as if kwakuyinto yakhe le ngoba kwakweyami hayi eyakhe. Into eyenze uthi ingidine kakhulu mangabe isishiwo uye ezoyisho ngami ngoba mhlambe kunokwenzeka yena ukuthi for the first time naye eyizwa into mhlambe ecishe ifane then abesezofaka mina ngingenaphi mina lapha. Nginazo impendulo ebengamtshela zona uThobile lapha ya. Ngakhetha ukuthi yazini indawo yakhe le. Uyazini usuyenzani. Angilindela mithuba. Bese kuba khona enye into eyasho wena ke eyokuthi abanye benu babengafuni ukuthi ngithathe abanye abantu. Yeah. I'm one person engakubuzayo mina ngokuthi uthatha uMakhumalo uyamazi yini kahle. Yeah. Uyakhumbula ukuthi wathini mina? Esekudala angikhumbuli. Yona babakhe ngempela ikhona into ozokuyikhumbule nje. Yazi mama mangikhunjuzwa into endala ngifuna ukukhunjuzwa because angisazi ukuthi ngathini. Ngakubuza ukuthi lo mntwana is the same girl behlangana naye ekhulelwe nje. Angikubuzanga kanjalo. Wayekhulela uMakhumalo. Awusakhumbula? Lutho. Ke haya siyeke lento ayi. Mawuzongenza isilima manje qala phansi ubuze mina. Awazi wena cha kuliqiniso. Impendulo yami ithi fanele ngenze i-research ukuze ngikhumbule. Awazini wena. Awusakwazi wena siwaba nehayi ingane before afike kamseleko awukwazi manje wena lokho. Awusakwazi lokho. Angisho ukuthi angikwazi. Pho manje kanti why ungibuzelani kanti? Nababakhe nosingenzani ke manje ilimi. Angiphiki ukuthi waba nengane angikuphiki lokho. Yabona? Babakhe. Okay. Ngaphambi uMakhumalo ayofika kamseleko. Yeah. Wayengenayo yini ingane yakhe nomuntu wakhe. Uyazi wena ufuna ngifakaze into. Na awazi yini uyisho wena uyayiqala leyo nto awuyazi inhlobo. It's okay. Angiqali leyo nto. Thank you. So qedini. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for being here. If people are talking about it, then we're breaking it down right here. Izigaqa ezikhutshwa nguMacele. Nanku uMacele sithi uMakhumalo unomntana benomntana. Uthi wayetshate sele enomntana nomnye umuntu. Uye wayinqena ke naye utata uMseleko lento le. Xaba naye into awakhe wayiva, uthi wayivele. Into nayo uthi xa iphinde imbuza, idirect ibuza kuMacele uba xa uMakhumalo nomntana uphi lo mntana. Wathi uMacele makuphendule yena utata uMseleko waphika kutata uMseleko kuba yena akho nto ayaziyo ngoMakhumalo onomntana.
utata umseleko ke into uyakwazi uyiphika ngoku agqiba uyivuma aphinda ajike ayiphike.